Uma-ke nafika ku-50 nje ngiyaqala ngiyakhuluma lento engizoyikhuluma la. Ngizothinta izinto ezimqoka ngeplan kahulumeni kusukela ngo-1994 kuze kube manje eyenza ukuthi sikhuluma namaZulu la. Ngikhuluma namaZulu. Ngicela ukuthi wonke umuntu ongayena umZulu alalele, ayithulele futhi. Uma ungayena umZulu ulalele uyithulele. Uma uwumZulu uyingane yembuka ulalele nje uyithulele. Angeke ulimale, ngeke uphatheke kabi. Abakhona o-live abafanele wena, lo awukufanele lo. Ngikhuluma namaZulu la, ngumZulu mina, into engiyazi isiZulu. So ke ngaso sonke isikhathi mangivula umlomo ngikhuluma into enesiZulu phakathi, ngikhuluma into yamaZulu. So laba abasuke bengawona amaZulu ngeke ngibaxoshe la ko live bami, ngoba kukhona ezinye izinto engithi mangiyikhuluma ngelinye ilanga zibathinte nabo, noma ngisuke ngingayiqondisile kubo, zibathinte ngendlela enhle. Ngakho ke uma ngabe ngisuke ngikhuluma ngizama ukutshela laba aba abahlale bethi hayi, ungasho ukuthi amaZulu, ungasho ukuthi inkukhu yesiZulu, thani inkukhu yesintu, udakiwe, udakiwe lapho enihleli khona. Mangingekho mina nikusho lokho, masingekho thina nikusho lokho, nisibiza ngezinye izinto nje. Ngakho ke anginibandlululi, anginixoshi, kodwa ngizokhuluma into yabaZulu. 47, 49, 49, 49, 50, sebepheleleka abantu abayongena kamuva sebeyobamba live sesiwusavile. Ngicela ukuthi niwubambe lo live, niwusave lo live, niwushare lo live. Ngo-1990, ngo-1990 impi yokuhlaselwa kukaZulu, impi yokuhlaselwa kwaZulu ngo-1990 yalontshwa owayengumongameli walelizwe ubaba uNelson Mandela, lapho kwabhalwa khona ephepheni langoMay ngo-1990, ngoMay, iphepheni umAfrika, ukuthi sizoqeda ngobukhosi. Uma ngabe ke abantu bethi bazoqeda ngobukhosi, babesho ukuthi bazoqeda ngathi. Siyazi ukuthi abaholi bethu abaningi, abanye abanga abayiwa amaZulu ngokwamaqembu abakuwo, abakholelwa kuZulu. Ngakho yingakho ke isikhathi esiningi uthola ukuthi yonke imithetho, mangabe beshaya imithetho, eminye imithetho iphasa bekhona, ngoba vele abakholelwa entweni okuthiwa umZulu. Bakholelwa ekutheni bona bonke abantu ofanele bebe yinto eyodwa, ngaphansi kweculture yokuthi sili kwi democracy, ngaphansi kweculture ye democracy. Thina sithi umuntu omnyama wonke akabe yinto eyodwa from their respective cultures. Thina ke singamaZulu, sikhulumela lobu buZulu bethu, sikhulumela lobu buZulu bethu nje, sikhuluma silapha kwaZulu. Asilwi namuntu, asixabani namuntu, asisho ukuthi oze ngomsebenzi la okungayena owakwaZulu, oze ngomsebenzi akahambe. Cha, uma ungumuntu omnyama nje, cha, ngeke sikulwisele lokho. Uma ungumuntu omnyama wala eSouth Africa, ngeke sikulwisele lokho. Uma ngabe nje la uzosebenza, usebenza, uvumeleke ukusebenza. AmaZulu agcwele, ayasebenza eGoli, ayasebenza ko Cape Town, ayasebenza le ko Eastern Cape nako kuphi kuphi. Asisho ukuthi umuntu ongumZulu o noma umuntu ongayena umZulu ngeke asebenze KwaZulu Natal. Kodwa ke noma imuphi umuzi mawufika kuwo kuyakhulekwa. Kunoma imuphi umuzi mawufika kuwo nje kuyakhulekwa, kuhlonishwe, kuhlonishwe imithetho yakuloyo muzi. Sisifisa ke thina ukukhombisa abaholi ukuthi kahle hle sonke lesi sikhathi from 1994 kuze kube manje, thina njengamaZulu, hayi ukuthi besingazazi ukuthi amandla ethu angakanani. Uma sekuqala kuthiwa ke manje ake akubuye akuze ishangane lizogana la ekhaya, ebese bekhanda ukobho benosisi wami bengibulale kuze lo muzi uzodliwa yishangane, asizukuyimela leyo nto leyo. Leyo mthetho into engeke iziphase, into engeke izisebenzela kwaZulu. Sizolwa nalokho ke thina, hayi ukuthi silwa nayo yonke into. Futhi asidingi kuhambe siyichaza, asidingi kuhambe siyichaza ukuthi si lokhu njengoba singamaZulu senza lento esiyenzayo, siyenzelani. Asidingi kuhambe siyichaza nje. Laba abafuna ukuthi siyichaze ababone ukuthi benza njani, ngoba sinaso isikhathi saleyo nonsense leyo. Se amaZulu asebekezele kakhulu izinto eziningi, yonke into. Ngisho umuntu ofuna ukwenza ihlayo lenza ngamaZulu. Uma ngabe sithi sikhuluma izinto njengoZulu, nithi nina hayi, siyathanda ukwenza izinto njengamaZulu. Uma sisenkingeni njengoZulu, nithi hayi, inkinga yenu leyo njengamaZulu. So inkinga yethu ke le, and thina siyazazi ukuthi si influential njengamaZulu. Uma amaZulu wona engahle aqonde enze kahle, iwona ayoba umkhombandlela kulelizwe. Ngicela zonke izingane zamaZulu, nina ingane zami ningazi, ngoba imphundla phundla le yajova ngemjovo ye-COVID, ama vampire lawa. Ama-vampire, labantu abajova ngemijovo ye-COVID, ama-vampire, abantu abangakwazi ukulandelela, abangenayo lento ebizwa ngokuthi i-consistency. Yonke into ephilayo kubo yinto eyenzeka 3 hours or 24 hours. After 24 hours bafuna into entsha, nalena endala bakayenzi lutho. Ubobuka ngoba ngisho izinto ey'trendayo la, ungaze uyitshele wena uma ubona into itrenda, uyitshele ukuthi into emqoka ngendlela eyisimanga. Cha, i-nature yabantu abajovwa nge-COVID, ngomjovo we-COVID, kwabulawa ingqondo zabantu, kwabulawa ukucabanga kwabantu, kwabulawa i-commitment ne-consistency yabantu. Abakwazi abantu ukucabanga manje. Umuntu uyakhuluma ngaso sonke isikhathi nje, into yokuqala yenzayo because ufile, into yokuqala nje ayenza uma ukhuluma uvela athi ayi ngeke ku akasho ukuthi ayi uyakuzwa lokhu, kodwa yena njengoba ekhona la ku Facebook kwelakhe ikhasi ujwayele ukuposta nakho, uyabo, yonke into eyakhizwe akayiboni, ubona nje mhla ukhulume into ethinta yena. Konke lokhu nje ukuthi mina ngineminyaka engaka ngiku social media ngikhuluma izinto ezizokwakha izwe, akaze akubone yena. Into ayibonayo ubona mhla ngithe uRamaphosa udayisa izwe, ilelo langa abona ngalo. Ubona ngelanga ngithe iGNU idayisa izwe, ilelo langa yena aqala ukubona ngalo. Yini ilomjovo weCovid? Yini ilokhu kudla okugcwele ezitolo abakudlayo abantu labo phaya abangaboli, abangaziwa ukuthi bakhandwa kuphi, okungaziwa ukuthi lezi inyama eziqine kangaka ezilapha kophaya ezaziphi inkomo, ngoba sizazi ukuthi iqhamuka. Nidla inyama zabantu, ama-ham lawa eniwadlayo, inyama zabantu abagaywa le ko-China bethathwa befuqelwe la e-South Africa. Okwalapho ukudla e-South Africa kuhanjiswa kwamanye amazwe, kuthatha ukudla kwamanye amazwe kulethwe lapha e-South Africa. Thina ukudla okukhiqizwa la e-South Africa asikudli, okulinywa ngabalimi bethu la e-South Africa asikudli, sidla ukudla okuqhamuka kwamanye amazwe. Awukungixoxele nje mntu wakithi omnyama, awungixoxele mZulu, awungixoxele, aningixoxele nina beqhawe. Sikhona nesidingo sokuthi kuthathwe umbila la nobhontshisi uhanjiswe e-America nase-China, bese kulandwa iy'nyama ey'gayiwe eChina zilethwe la. Ake ningixoxele, nazi naba abantu banezinkukhu, bafuyile izinkukhu, inqwaba lapha izinkukhu zesiZulu abantu banazo. Kungani kungenziwa inkukhu okuyiyona, okuyinkukhu yethu thina njengabantu abamnyama, njengamaZulu, ibe semakethe ngokusemthethweni, yaziwe nje ukuthi lena inkukhu yakwaZulu le isemakethe. Kungani kuthathwa lezi inkukhu zesiZulu? Ngoba ngiyanitshela khona abangazi ukuthi lezi inkukhu zesiZulu ziyaqoqwa, ziyakhuliswa samoya. Uma ungaya kuGoli nje manje uzoyithola ziyinqwaba zikhuliswa khona, zikhulisela ukuthi ihanjiswe kwabanye abantu. Kodwa kithi baqale basidayisela umqondo othi, baqale basidayisela umqondo othi inkukhu yasekhaya, ngisho iy'ngane nje lezi ey'ningi ey'gcwele lapha emalokishini zithi azidli inkukhu yasekhaya. Zonke lezi ngane ey'gcwele lapha emalokishini zithi zona zidli inyama yelokhuza, azidli inyama yenkomo yasekhaya, aziwadla amasi enkomo yasekhaya, zidla amasi asesitolo. Because leyo nto yiyo into eyasadayiselwa yona ukuthi thina siqale sizenyanye, siqale singayithandi, siqale sibone ukuthi umuntu nje ofaka umqhele, ophatha induku, kusho ukuthi lowo muntu ulibele. Umuntu ohlakaniphile ilona ofaka isudu, ongazazi ngisho izibongo zikamkhulu wakhe, ongazazi ngisho ithakazelo kabo. That was what sold to us. That's what was sold to us. And okubuhlungu uthola abantu abangama academia la kuyibo abangafuni ukuzwa masikhuluma. Yeah. So run bafowethu, khona abantu abanga understand la, bathi bangakubona nje ulive bese beyakufonela, uthi uyamvala aqhubeka phone, bese ungazi manje ukuthi kufanele ukhulume naye uthini. Abantu abake behloniphe nje masiko live, thina suke singazange kuzonweba lezi zinto enizibukwa inwetshwa ngabantu la, sisuke sizokhuluma izinto ezizolekelela. Ukhona umuntu la phakathi kwenu osuke ezosizakala. Wena ohlezi udaza inkani, ohlele emagrupini awokuxova iy'mpilo zomaskandi nokonini iy'mpilo zamantombazane, niphilele ukuhlala kula magruphu nithukane namantombazane, yeka, asikho nesidingo sokuthi uzuphawule, yeka, ngoba enye yezinto engingavilaphi ukuyenza ukukubhlokha uma uyisiphukuphuku. Ngiyabhlokhana nje, anginincengi, anginandaba. Ungaphawula kahle namhlanje, uphawula umbhedo kusasa, ngiyakubhlokha. Wahleka kwi-comment yomuntu ongidelelayo, ngiyakubhlokha. Anginaso nje isikhathi sokudlala. Ngeke sedlulwe ngamantombazane, ngeke size sedlulwe. As much as siwacela amantombazane ukuthi awangahamba ayoqoma ngaphandle ayosilandela abantu, sikhuluma nalamantombazane ayizidwedwe. Kunamantombazane inqwaba right la adayisa umbila la edolobheni, kunenqwaba yamantombazana la elokhuza, kunenqwaba yamantombazana la edolobheni adayisa izinto, kunenqwaba yamantombazana ahamba i-march and march, ahamba i-march and march, anomqondo oyibonayo intombazana, oyizwa ngisho ukhuluma nayo, uyizwa ikhuluma ukuthi lona ufuna ukuba izwe lakhe libe yiqiniso, kwenzeke iqiniso ezweni lakhe, kwenzeke izinto ezihlanzekile. Maningi amantombazane esihlangana nawo lapha kwi-march and march. Eholwa uMangobe sowakwaZuma. Inqwaba osisi osisi obonayo ukuthi lezi ngane ziyayisebenzela, ziyayihlanganisela, ziyayiphantela, ihlakaniphile. Ihlakaniphile ingane zabantu kodwa ziya understand ukuthi izwe liyahamba kuze kubona intombazana. Nina ningabafana ningamagwala niyimnqolo nihlele emagruphini nijabulela abantu abathuka abaholi. Umuntu enimthandayo lapha ezweni umuntu enizombona ethuka abaholi, umuntu ongenamgogodla, isilambi esiphila nje ngokuthi sithunywe kuthiwa hamba uyothuka nangumuntu, sinikezwe imali sithuke kuthiwa hamba uyothuma nangu isilamba, amadoda angakwazi ukuyisebenzela. Mina angisoze, mina angisoze empilweni yami nganitshela niqala ukulwa nami ngo-2023 ngoba into yokulwa nami abantu baku-Facebook lezi lemnqolo hayi nina eniphawula kahle la imnqolo ogombetsheni laba abadlele izikigini baqala ukulwa nami ngo-2023 baqala ukulwa nami ngo-23 ngiqondisa isimo endaweni yangakithi lapha mina ngiphethe khona ngiqondisa isimo ngendlela eqondile baqala ukulwa nami lapho-ke abantu niyezwa bangabatshela nganitshela emehlweni la ngathi ngeke ngize ngiphuphe mina nganitshela ngeke ngize ngiphuphe ngiyoze ngibe na 90 years angisoze ngaphupha mina uyazi ukuthi yini engeke ingiphuphise ngakhula kahle into engeke ize ingiphuphise nga ngiyazi ukuthi la emhlabeni awudingi ukuthandwa ngabantu udinga ukumela iqiniso phambi kwakho noNkulunkulu phakathi kwakho noNkulunkulu kuphela yilokho okufuna ukwenza la emhlabeni anginamholi mina engincetheza kuye anginamholi ngisho weqembu engikhonza kulo akekho nje umholi engimthandazayo akekho umholi engimfonela zonke insuku ngimncomela into engekho anginaso isikhathi saleyo nonsense mina anginaso nje isikhathi saleyo nonsense mina ngiyindoda mina ngiyazazi ukuthi ngiyindoda indoda nalebekwe lapha esikhundleni mina mangikuthanda ngiqala ngokubona iphutha kuwe ukuthi kunephutha olenzayo la asizukuholwa ngabantu abafuna ukupraiswa nabafuna ukunconywa nabafuna ukudunyiswa ngezinto engenamsebenzi zihlukumezekile izingane zabantu la zipostana nabantu every day every day kufanele aposte kawu-20 umuntu eposta umuntu oyedwa ngoba nakho phela uncenga iphalishi uzokwenza njani kuhlukunyezwa nje izingane zabantu uyasebenza nalokusebenza ukujabuleli uhlezi uyiveza lapha ku-TikTok naku-Facebook njengomuntu ojabule obona imisebenzi yomholo oyenzayo ayikho leyo nto leyo ayikho kuxhashazwa nje izingane zabantu kumelwene nokuthi umuntu ufuna kancu atuswe atusele umbhedo liphasa kanjani indaba yokuthi abantu besifazane abantu besilisa bengakwazi ukuthenga ubuzwe bala ezweni lethu likaMthaniya bebuthenge ngomuntu wesifazane umuntu wesifazane uzalwa engenasibongo umuntu wesifazane uzalwa engenasibongo isibongo kusuke kungesakubo isibongo okugcina kuba ngesakhe ilesi esinikwa indoda Manje amalungelo anihliphiza amakhanda wasebenza umjovo wafike kwavele wavele umjovo wakhanda udaka emakhanda kugcwele udaka hey niyiminqolo webafana niyezwa yini niyezwa nabafana nina nina nigcwele lapha kofika niyiminqolo anikwazi ngisho bafowethu nedlulwa ngamantombazane into ebuhlungu kangaka ukwedlulwa umuntu wesifazane ngokwenza izinto niyazi ukuthi kubuhlungu kangakanani ukwedlulwa umuntu wesifazane ngokwenza izinto kodwa nina ninandaba nina esikhundleni salokho nikwazi ukuthi nihambe niyonweba intombazane niyinwebe iphuphumelwe isisu into ebuhlungu uma unengane into ebuhlungu ngendlela eyisimanga ngoba kune-excitement noma kunenjabulo nomuzwa wokujabula nokulindela umuntu wesifazane make wathi ukhulelwe wena uyindoda wena La emhlabeni kubuka lonke uhlobo lomuntu. Wena ukwazi ukuphumela obala uthuka umuntu wesifazane ophuphumalelwe isisu. Bese nibuye ube usuba ne bese uba nesibindi sokubuya nje uzophikisana nami. Ukungibuke kodwa khona noma ngifulathele ukuthi nginjani mina. Ukungibuke nje noma ngihamba ngibhekeleni ukuthi nginjani ukuthi ungeze uzophikisana nami uphikisane nami emlonyeni wakho kuphuma amagama okwethuka umuntu wesifazane ongenzanga lutho olimele. Niyazi ukuthi lento eniyikhuluma kubantu besifazane iyohlala iminyaka engakanani empilweni yakhe. Niyazi ukuthi nona izimpilo zabantu ngalento yenu yokuhlala kulama group nibe ne, nize sizwile sesiyazi nokuthi ninama group o WhatsApp lapho enivumelana khona ukuthi asambeni ke manje siyo attack ubani anoke ngoba phela nina kuthiwa nihlala emagruphini nitshelane kuthiwa ake sambe ke manje siyo siyoshaya uphakela manje asambeni siyoshaya uphakela asambe siyomshaya sonke nivumelane ningamadoda impela nivumelane ehe okunye kuvume kube kushaya indlwabu khona la kuvume phezu kwendlwabu ukuthi kuzolwa nami mina ngeke nize ningenze lutho angisoze ngaphupha yazi ukuthi into engeke ingenze ngiphuphe yini lezi igwili zenu eniyithandazayo ezinikhwelayo angeke zize zingithinte mina ngeke zize zingidlalise ngisho ukungidlalisa ngalokho lezi igwili zenu ezinibizela lapha emcimbini ziyonenza abafana ningamadoda ngeke zize ikwenze kimi ziyangihlonipha mina uma ukwangibona emcimbini mina ubokwazi ukuthi umuntu ongibizile uyangihlonipha. Uyazi nokuthi kufanele akhulume kanjani nami. Akasoze nje yenza yonke lento eniyenzayo kini. Afuthi angisoze ngaba isilambi empilweni yami. Ayikho into engiyoke ngiyenze mina ngiyenzela umnotho. Uyabona njengoba ngithi ngizohlanganisa izinsizwa, alikho isente engilifunayo. Ngaphanta ngimncane, ngimncane, ngimnci mina. Ngaqala ukuhlanganisa, ngenza lezi zinto enithi ziyabhora, ngathenga imbuzi, ngathenga inkukhu yasekhaya, ngathenga inkomo. Nilibele nithi nina kuyabhora. Nithi lezi zinto ziyabhora, izinto zakudala, ubani ozolusa inkomo, kuyantshontshwa ngakithi. Nikhuluma yonke imisangano lena yobuvila yokufuna nihlale nilele lapha emahostela nasemahhotela nasemqashweni lapha enihlala khona emjondolo. Akukwazi kulelizwe, asikwazi kulelizwe bafowethu, thina njengamaZulu. Yithi esingamakhombandlela kulelizwe. Uyathanda uMpedi, umXhosa, umSuthu yini, amaZulu yiwo akhomba indlela la eSouth Africa. Izwe uma ungiphikisa hamba uyobuka ukuthi bangakanani abantu abase-KZN abasuka kwezinye izindawo. Abanye abazele ngisho ukusebenza, bezele ukuzohlala nje ngoba kumnandi la. Bese thina singamaZulu siyibukele phansi sihluleke ukulekelela abantu ukuthi beizwe liqonde le phambili. Yithi abantu esizolungisa leli izwe. Yithi abantu esizolungisa leli izwe. Akho mholi mina engizomkhonza la. Akekho ngisho yedwa ngisho weqembu lami ngifuna bazi nje abaholi bami ukuthi ngiyindoda ngiyayithanda into eqondile ngiyabahlonipha abaholi angisoze ngathuka inhlamba angisoze futhi ngadla imali ngabaholi ngokulwa nabaholi namanje ngoba ngenza lento ngifikelwe umuzwa wokwenza lento engiyenzayo. Akekho umuntu onginikeza imali yalento, ayikho futhi imali engiyifunayo. Njengoba sizobiza izinsizwa makudlula le march yezingane engiyizwayo kuthiwa ngomhla ka-24, noma ngingajabuli izingane zami ukuthi le march niyibeke ngomhla ka-24, ngoba ngomhla ka-24 suke siyokhumbula iLembe. Angijabuli ngalokho, kodwa ngicela nazi ukuthi ngiyaneseka bantu abasha, ngineseka ngempilo yami yonke nangakho konke enginakho ukuthi vele sukumani. Nakhu-ke engifuna nikwenze mina njengabantu abahlakaniphile nina abantu abasha. Ngimcela njengomzali nje. Ake ake niqophe nje umlando ningabantu abamnyama, ake niqophe nje umlando. Ake nihambe niyomasha, nimashele ukuthi nilungiselele ukuthi ukhetho lwangonyaka ozayo njengoba nizobe niyile movement yabantu abasha, hayi ipolitiki, phumani niphele. Phumani niphele kupolitiki. Phumani nje niphele lithi nya kupolitiki. Siyovumelana sonke siyisizwe ukuthi nangu umuntu asambe siyombeka. Hayi ukuthi njalo makusungulwa lezi zinto, njalo makusungulwa lezi zinto sekufanele njalo kuvuka iqembu lepolitiki. Njalo makukwasungulwa into ekuthiwa ilungisa izwe, sekufanele kuleyo nto kuvuka iqembu lepolitiki. Ake sime ngaleyo nto, semaningi amaqembu epolitiki. Niyabona njengoba niyomasha, mashelani ukuthi nilungiselela ukuthi nizokhontrola ukhetho ngonyaka ozayo. Ngakho-ke ningabulali lutho, ningashisi lutho, ningambi mgwaqo, zihlanganiseni nibe isibalo esanele okuzovunyelwana ngaso ukuthi uyabona-ke webafowethu kulokhu siyobeka usibanibani sizothuma singakwazi thina singabantu qobo singabantu Singabantu singalona iqembu lepolitiki, singabantu singakwazi ukuthumela umuntu e, e, elokhuza eParliament ukuthi akahamba ayomela thina. Hayi ukuthi kube ipolitiki afika dictate eParliament e, adictate ngezinamba ezikhona njengabantu bakithi ngoba lento yokusiconzuke kangaka uyi-MK uyinkatha uyi-ANC uyini kodwa bonke laba bantu uma uthi uyababheka khona lapha abahlangene khona bona yithini ithutha Yithi ithutha thina abantu esilapha phansi. Yini bengakhathazeki laba bantu ngezingane engasebenzi? Kuyinto enhle ukuthi ingane igraduate kangaka eziningi zithweswe imiyezane ingane ayisebenzi. Bathule bathe du. Ngakho ke asihlangane thina sizihole thina sisho thina ukuthi thina njengabantu bakwaZulu Natal sizokwenza kanje. Ngomhla ka-27 ngiyibizile insizwa lapha eMona. Uhambo lokuqala nje mangabe sibuye emgubhweni sizoqala sizokhuluma ngalokho ukuthi ake kuqale ukukhulunywa indaba yokuthi akukho qembu lepolitiki uma siyihlanganisa singabantu akukho la kufuna sibulale khona ingqalasizinda bafowethu funa sihlakaniphe umqondo wepolitiki lo wokuthi uthole kusho indawo uthole kushiswa izinto ubokwazi ukuthi kunomuntu wepolitiki phakathi ofuna ukufeza inhloso zakhe uma ubona nje kushiswa ubokwazi ukuthi ubona kubulawa izinto ubokwazi ukuthi kunomuntu wepolitiki odlayo kumathenda. Uyabona njengoba kade kushiswa kushiswa indawo ishiswa nje kanje lapho koFrayed ubokwazi ukuthi kunepolitiki phakathi kunomuntu owamathenda ohlangene nosopolitiki omkhulu owaziyo ukuthi njengoba kuthiwa sekuzolungiswa ke manje njengoba sekufile iyona ndlela bona abathola ngayo imali abafuni ukusebenza. So ningasebenziseki ukuthi uma ngabe nina nenza imibhikisho bese nibulala izinto, ngoba kusuke kunabantu vele abavele befuna leyo mbhikisho, beyifunela ukuthi akuhlukumezeke umphakathi kuqala, ebese kuya buya yena ezodla imali. Angithi abantu sebekwenzile konke lokho kade bekwenza, kade bekwenza mahhala, kade beluza opetrol babo behamba beyosupporta leyana, kodwa kukhona abantu akade bekhona abayingxenye yaleyanto abazohlomula ngaleyanto, uyabo. So ke ake siphumeni bafowethu ezindabeni zoku zoku zokufuna ukulawulwa ngabantu abangasithandi. Asiphumeni nje kulabo bantu labo, ngoba bazosishonisela ngelanga. Thina sizinsizwa, sizolungisa lelizwe, lizolunga lelizwe. And baningi abantu abangama professionals abangasathandi njengoba kwenzeka kanjena ezweni. Asiphumeni inqina yokuvikela izwe. Musani ukuhamba niyongena ezimashini, ningenele ukuyokhandela umuntu umsebenzi. Yonke lento ade niyenze Vryheid, kukhona ebenimkhandela umsebenzi. Nalaba abagijima kuqala sebethi bayokhuluma nabantu lapha, nabo bafuna ukuyihlomulela kule yanto eyenzeka lapha. Nina ke nina kade nilo senisele kanjalo ke, nina senisele kanjalo. Sekuzoqhubeka laba ke behind the scenes, sekuthiwa kuyalungiswa. Ngeke uzwe nje kuthiwa nonke nina kade nimasha, sicela nizobamba iqhaza ekulungiseni kwale nkinga edalekile. Ngakho ningayishisi izinto, ningashisi iy'mpahla, ningabulali imigwaqo. Khiphani umuntu, khiphani nje umuntu kuphela ukuze kuqhubeke impilo iye phambili. Futhi ningamkhiphi ngokwamaqembu, ningamkhiphi ngokwamaqembu, nimkhiphe njengabantu, noma ngabe uyiliphi iqembu. Uyabona manje, into ofuna siyenze bafowethu, noma ngabe siyiliphi iqembu, ake sivumelane emawadini, asivumelaneni ukuthi hayi, kulokhu asibekeni nangu lo owaleli qembu bafowethu, uzosisiza lo. Sonke sizohamba ngemandate yakhe. Singayithathi imandate phezulu emaqenjini, siyithathe kithi imandate siwumphakathi, sivumelene. Uma ngabe sibona ukuthi umuntu akasayenzi into esasivumelene ngayo, akaphume, finish. Bafowethu, iminyaka engaka nifuna kuze kwenzeke ini? Abantu baphakathi nonyaka, baphakathi nempilo yokuya egugeni manje, bako 30 years, abantu abakaze besebenze, kodwa sibhizi, silokhu sibhizi sifuqana nabantu, sithi abantu abangene phambili. Asilucontrole lolu khetho oluzayo, lolu khetho oluzayo asilucontrol. Angisho ukuthi akungavotwa ngonyaka ozayo, ngithi lolu khetho oluzayo asilulawule, abezwe ngathi ukuthi sifunani, ngoba iyahlupha lento yepolitiki. Asiphumeni kuyo, siqondane nethu thina singabantu, siqondane thina njengabantu bakwaZulu Natal, sithathe isinqumo. Intsha ngiyayiseka kakhulu. Nginesikhalo ngalento abayishoyo ukuthi bazomasha ngomhla ka-24, ngoba ngomhla ka-24 sikhumbula iLembe. ILembe laqala ukuba inkosi liwumuntu omusha, laqala ukuveza iy'nkomba zokufuna ukuhlanganisa izwe lisewumuntu omusha. Ngakho abantu abasha ngokomthetho, whether bayayiphatha induku, bayavunula noma bavunule, kufanele ngabe bayayithamela imigubho yeLembe, behambe beyohogela loya moya weLembe elaqala ukukhombisa iLembe ubuholi lineminyaka emihlanu. Ngakho-ke ngiyakhalaza kuleyo ndawo leyo, kodwa ngiyaneseka uma nithi niyasukuma. Ningabulali lutho, ningabulali ingqalasizinda, ningabi nandaba. Ngiyazi ukuthi laba basuke befuna amathenda, bayaye bethi hhayi, uma ningashisanga lutho uhulumeni akezwa, uma ningabulalanga lutho uhulumeni akezwa. Amanga. Basuke besebenzisa nina ukuthi benze amathenda after nina senibulalile. Basuke nje nibasiza ukuthi beyokwenza amamiliyoni, usale wena uhluphe kunje umashini. Thatha isinqumo namhlanje sokuthi awuzukuyibulala ingqalasizinda, uzoqondisa ukhetho. Sizoluqondisa ukhetho lwangonyaka ozayo. Ngeke sidlale abantu bephasisa imithetho ezontshontsha amagceka kithi, kuzoqedwa thina phela la. Ngeke sidlale abantu bekhipha amabhajethi, uzwe kuthiwa ibhajethi, kunebhajethi yakwa-agriculture. Thina sila emakhaya siyalima, lokhu savela sivela ngokulima, kodwa awazi ukuthi isebenza kuphi. Kunamabhajethi o-arts and culture, lokhu savela sisebenza izinto zesintu, awazi ukuthi asebenza kuphi lawo mabhajethi lawo. Asikwazi-ke bafowethu. Nampa abantu kade bephakelana iy'mali zey'kem zokudla la ezingekho emthethweni. Sasivinjwa, saba namabhizinisi sibancane thina, savula amabhizinisi sibancane, asikaze siwuthole umsebenzi kwa-education. Sasitshelwe emehlweni la kuthiwa ngeke uwuthole umsebenzi wena ngoba uwukuthi. Namhlanje kwenzakalani? Bukani iy'kole ukuthi zinjani, akukho ukulawuleka ey'koleni. Kuyavela futhi ukuthi abaholi laba yibo akade bedla lapha, kodwa nampa namanje basesey'khundleni. Kuphinde kube namakhosi aseke izigebengu. Sizwile nje manje ukuthi kunamakhosi akade ehlangene athi aseke usibanibani. Usibanibani akaxoshiwe emsebenzini, uyahola, uholelwa yithi, uhlele ekhaya akasebenzi, siyamholela more than 1.2 million ngonyaka. Kodwa amakhosi, kunamakhosi ahlanganayo ayoseka umuntu ohlangene nama-drug dealer, umuntu odayisa ama-drugs, umuntu owaphumela obala waqamba amanga, efungile waqamba amanga wathi isigebengu akasazi, kwavela ekugcineni ukuthi isigebengu uyasazi. Kodwa namhlanje kunamakhosi aphumela obala, amakhosi nawo amanye awazazi ukuthi ameleni. Yikho lokho ey'ndaweni zamakhosi kukhona ukungahlonipheki kwamanye amakhosi. Kunamakhosi nje angazazi ukuthi ameleni kahle hle, ngoba uthole engakwazi ngisho ukusapotha lezi zinto thina esizenzayo ekubeni kube kuyizinto ey'phakamisa zona, ey'phakamisa wona amakhosi. Ungenza kanjani? Ningaphumela kanjani obala ningamakhosi, niphumele njengamakhosi, nithi nina njengamakhosi? Why mangabe kuyilunga lomndeni loyo kuyinto eningayenzi emndenini? Why kufanele kuze kuyovela emaphepheni ukuthi nina neseka umuntu ophumele obala, okuvelile ukuthi uhamba nezigebengu, kufa abantu ekhona, utransport izibhamu ngezimoto, utransport izigebengu ngezimoto zikahulumeni, bese nina nizokweseka lokho? Akuyona into okufanele ngabe siyayenza leyo singamadoda. Akufanele nje amakhosi angabaseka izinto ezifana nalezo, ngoba yiyo lento eyenza abantu amakhosi sisebenza kanzima kangaka, sithi siwakhandela ukuhlonishwa. Uthole ukuthi abantu basitshela emehlweni ukuthi ngeke ngiyihloniphe mina inkosi ethile ihlale ethaveni, ngeke ngiyihloniphe inkosi ethile idla abantu, ikhokhisa abantu izimali ezingaka. Khona lapha engibone khona nje inkosi ikhokhisa abantu o-25,000 ukukhonza umuntu ozophinde futhi abe isikhonzi senkosi, aphinde futhi asupporte zonke izinto ezenziwa inkosi. Asikwazi oyingane zakwethu ukuphila ezweni elinjalo. Amakhosi siyawacela thina, siyawathanda, nicelwa yithi esinithandayo esinganethuki. Anikwazi ukuba ingxenye yokweseka abantu abayizigebengu. Kusho ukuthi kwanina phela amakhosi, kusho ukuthi nikhona phela kulezi zinto okukhulunywa ngazo kuthiwa ziyenzeka. Asikwazi, kuyihlaza abantu uma sebenithuka, bethuka amakhosi, siphatheka kabi. Abantu uma bethuka amakhosi siphatheka kabi, kodwa kuye kubuhlungu kakhulu uma usubona kuyinkosi eziveza njengomuntu ofanele ukwethuka. Silwa izimpi ezinkulu kabi la, silwa izinto ezinkulu kabi la, silwela izinto. Ngeke ukuthi ukuthi umuntu ohamba nama drug dealers, umuntu esimholela ehlele engenzi lutho, bese kuthiwa amakhosi lawo umuntu ayameseka, azakhipha izitatimende zokuthi uyameseka. Cha, akudingi ukuthi kulobhishwe amakhosi, alobhishelwe ebugebengwini. Sonke lesi sikhathi enza ubugebengu bengezingane azotshela amakhosi ukuthi ngenza ubugebengu la makhosi, ngicela ngelinye ilanga mangabe kuvela lokhu bese niphumele obala, noma aphumele obala ngaleso sikhathi amakhosi athi ngoba wenza nje ubugebengu siyakubona, abize iphepha athi lona wenza ubugebengu ngowakithi, siyambona, siyameseka. Yini bezomeseka manje ngoba nakhe eselwela ukuthi athandwe yizwe emva kokuthi yena ephumele obala wakhombisa ubambisene nezigebengu, uhambe ebulala abantu, bahambe bebulala abantu la. Abaholi abanjani laba abahlangana nezigebengu behambe bebulala abantu, kufa abantu, belahleka abantu, singazi ukwazi ukuthi abantu bashone, kanti abantu babulawa ngabaholi? Abaholi abanjani? Umholi kusewumholi loyo. Yini embi ngomuntu ongaxoshiwe, omisiwe kusenziwa uphenyo? Manje ke yini edinga ukuthi azasekwe, kuthiwa uyesekwa? Amakhosi ufuna ayibuke nawo khona, amakhosi okufanele abuke ukuthi kufanele yini abe kulezi igaba akuzona, ayifake kulezi zinto ayifaka kuwo, ngoba abantu mase bewathuka amakhosi kuba buhlungu kithi esikhulele emakhosini, esaziyo ukuthi inkosi yini. Kuba buhlungu and sigcina singakwazi ukuphendula, ngoba kugcina kukhona izinto eziphathekayo okuthiwa zenziwa yiwo amakhosi. Kubuhlungu ke makhosi lokho. Izinto ezakhe isizwe amakhosi awasondeli kuzo. Amakhosi afuna ukudansa nawo manje, afuna ukuthi adanse kube ngazuthi umuntu inkosi intsha. Inkosi ayibi intsha, inkosi iyavuka, kusuke kuvuka inkosi ayikade ivele ikhona. Asikwazi ukuthi sithi sizomodify ubukhosi manje, sibenze ngendlela yesimanje ubukhosi. Yonke lento ye-technology nani nani abuzi ukuyithinta, abuzi ukubuthinta ubukhosi. Lo izinto zokusebenza le lezo, hayi ukuthi zizothinta ubukhosi. Sicela amakhosi angasi fakele ukukhuluma okuningi kubantu abangawahloniphi amakhosi. Siyanithanda thina makhosi, siyanihlonipha, siyanithanda ngey'nhliziyo, noma ngabe inkosi yakuphi siyayithanda, kodwa sifuni phela ekugcineni sihlele sesidefenda nezinto esibona kahle ukuthi akufanele siyidefende, zigcine sezehlisa thina isithunzi, ziqeda thina umdlandla wokulwela izinto. Amakhosi awayiqonde nje ukuthi angaphezulu kwabantu, enza izinto ezingaphezulu kwabantu. Awukwazi ukuthi ungahamba uyoma nesigebengu uthi wena ngoba nakhe sakini, uphumele obala uyinkosi. Nithini kulaba bantu enibaphethe makhosi abenza ubugebengu? Nithini? Nithini namakhosi ebugebengu ey'ndaweni zenu abuqhubeke ngoba naso isigebengu ngesakini? Nithini-ke ngalaba abenza ubugebengu okungabona abakini? Nizothini bona? Nizothi ababoshwe bona? Bizani zonke-ke iy'gebengu makhosi, niy'tshele ukuthi niyazeseka. Bizani zonke igebengu niyitshele ukuthi niyazeseka, ngoba phela kusho ukuthi vele niyazeseka igebengu uma kuwukuthi nikwazi ukuseka isigebengu esaqamba amanga on-national television. Aqamba amanga umuntu athi isigebengu akasazi, esazi kahle, behambe bebulala abantu naso, besabisa uMkhwanazi ngapha ngama-SMS. 27 September eMona Stadium kwaNongoma. Sicela wonke umuntu owumZulu, sicela wonke umuntu oyinsizwa, sicela nje yonke into ethi indoda, size sizokhuluma leza zinto, sikhombe indlela. NgoNovember siya e-Ellis Park eThekwini, eKings Park, siya.